Yebo. Engena ngakothi angithi uyabona. Aze ngalithola namhlanje lo baba wakona ngwela ubaba khona namhlanje ukhona. Namhlanje lithole kahle, namhlanje lithole endlilani. akukhuza umzukulu. Leyibona into engikhuluma ngayo. Yabona namhlanje lithole kahle. Wani musakuthi ukaka kuze njani Manje uyabona wenzani? Ngimdala ngingaka. Mamncane. Yawukhona. Ngimdala ngingaka. Akuhlala phansi. Wafundiswa ngumkhulu. Uyabona into engikhuluma ngayo ilanga lingakatshoni. Nanzi siyenza. Akubeka isigujana sakho lesiphansi. Sathatha isichithele kathana le. Lokho kuthiwa ubaba omncane baba lo. Umalume baba lo ufunani kona? Ngithi ungenwe Yiko khona lokho. Angithi leyibona into yakhona. Ubaba omncane baba ufunani kona? Ngingumuntu omdala ngingaka. Akahloniphi. Into akhuluma kathesi. hayi Mama omncane namhlanje lithole kahle. Ungenelwa yini? Wena ungikhulisanga vele wena mama. Ungenelwa yini? Umuntu wangikhulisana. Abantu abadala ungenelwa yini? Ungenelwa yini? Namhlanje ubuya namhlanje uthi ubaba wena. Ungenelwa yini? Hayi libe lakubona. Into enhlangabezana la every day. from umncane kweseka until manje uzukhulile. Ungiseka ngaphi na umuntu ongikhulisileyo wena ubuya amakhona la undela izicathulo makhona la. Usapota Uhlazo phela lo. Hayi ongisapoti wena baba wena. Ongisapoti emakhoneni kuthiwa ubaba ngapho umalume yini kuno. Uyabona uyihlo mfana hlala lapha. Ihlazo elinjani leli? Ngibiza ngithi baba phile ngithi malume. Ubaba konke kungenzeka simshaye kathesi. Abantwana bheka abantwana abakhulile. Yini into ozayifundisa abantwana nje? Akuphethe iqhaga naleli phambi kwabantu abadala. Akuphethe phansi uqhaga leli sikhulumeni singabantu abadala. Ayikho into engizayikhuluma la lina. La yenza ihlazo lina. Emtshana. Ngiyakhuluma nabantu abayenza ihlazo Emzukulu. Sikukhulisana njalo Leke ngami. Hayi. Ayikho into ezokhuluma la udakiwe. Untaka dadewethu udelela kanje. Sokhuluma la udakiwe. Vele namhlanje lithole kahle mamncane la ukhona. Ngikhona mntanami ikhona. Ngiyangithi ngibizwe ngumalume la. So uthi ukuthi Beka iqhaga phansi. Umama koma ikhona uyenza le doti le. yabona mamncane ne kati vele kati ihlazo leli yenze kanjani. Awuhloniphi mntanami. Kathesi ubaba bemfuna ukubahlanganisa nomama. Mamela mina ngingunyoko. Into mawungena lapha uphuzi lento phambi kwabantu abadala. Namhlanje Ngitsholo ihloko lo noma ungathi uyihlo uqhamuke manje usala ngubaba wakho. awubaba kulo baba kuthiwa umalume baba okubona ngako lokho umalume baba. Alibona ukuthi la yenza ihlazo. Yabona ngiyazisola ukuthi waye ngakutshela iqiniso wena. La ngenze ihlazo. Ngiyazisola ukuthi waye ngakutshela iqiniso. Phela mina ngabuya ngehlazo msi. Ngaba ngikutshelanga. Ngapho umalume, ngapho ubaba. Ikuthini kuno? Ngayenza iphutha elikhulu kakhulu ukuthi ngitshele. Vele amaphudzungu mntana. Uthi amaphudzungu kimi. Uthi amaphudzungu kimi. La ibona into engikhuluma ngayo. Vele yabona namhlanje. Yabona wadala mntana ngitholeni right. Yikho khona lokho kuba drive isikhanda khona lokho. Uyabona Alitshela ngathi ngizathola nathina. Right usho. Kuthiwa yini? Awuthakathile. Uthi uright usho. Uzibona uright monjalo. Yikuzimotha mntanami. Lo msebenzi Yini uyekeli. into sazenza usho. Yini? Ikusasa ngaliqedelwa nguwe. Iviki yonke le ngayo emsebenzini uyekelile lo msebenzi. Kuthi wawufuna ikusasa lami. Ngoba wangikhulisa. Wangikhulisa Ukhulisa vele. Ukhulisa mamfome. Kodwa kukhulisa. Bebamba Ubhadala school fees ukwenza leyo kinto. Umbhadalela unikeza umalume lo omncane. Wafuna kunikwe ba. Awufanele kunikwe bani? Ngibhadalela makhona. Wakufanele kwenziweni. Uzube ngapha uzube ngapha. Kungcono ngokuya. Ngifundisa Ungagqoka makhona. ungena bhruku hayi namnandi bhruku ngoba ngithengelwanga. Ongisupport makhona wena baba. Nami ngizobuya uthi wena wathi. Kathesi awunjele kathesi ngifuna ukuya khumuzi ibe ngifuna ukulihlanganisa. Ngilihlanganisa njani lo mama? Ngoba wena lo mama usisi wakho ngiyenza njani into enjani? Yakho uzohlala phansi. Wena ke? Hayi mina right ngomfana mkhona. Kunjalo mntana. Kodwa mina mangifuna ukulisupporta lokho engenza njani? Ngifuna ukuthi lihlale ekhaya liwani. Uzayenza kanjani ngoba laba abantu Awungathi ngicela ngizobuya lekhapho ngicela ngiphuze emzini wami kuphela. Nada kuphela nje. Uyabona ukuthi la yenza ihlazo. Kathesi mina mangifuna ukulihlalisa nje abazali bami lihlale endaweni. Ngilihlalisa njani? Hey, umntaka sisomule Uyabona umntaka sidudla. Hayi lihlonga ndlebe manje. Umntaka sidudla. Mina ngizoba right Uchilo lapha. ukuthi no. Yazi liyanyanyisa lonke khona. Ngicela nithulele umsindo ngoba la yenza ihlazo. Manje sithule kwami. Sithule Sithuliswa nguwe. Wona mamncane mhlawumbe ufike ekhaya. Ngale nto le.
Yes, ungabe ngqondo. Leta la. Umthathe lo ukuthatha. Wena mdala, Yeah. uyazi that time game mani. Letha la ibhodlela leli. Ngiyaku Moseni. Yabona bosakhuluma la mcele leli ibhodlela. Yebo kunjalo. Vela utsalelani lo yihle. Ukudelela lokho. Ngiyaku Moseni lento. Awutsalelani lo yihle ibhodlela. Ukudelela lokho. Awu. Kathi futhi Angikhulisanga mhlo. Uvela manje semdala ngakho. Right mtshana. Okay uzibona right. Uthola umsebenzi omuhle ukubhadala kahle. Namhlanje iviki yonke awuyanga emsebenzini. Ulokulandela le bhodlela leli. Sizokulethela leli bhodlela. Ibhodlela leli. Stress ukuthi ngizala ubaba ongumalume. Bona manje unokaphuwa awugezanga la ugeza mzukulwane. Awugezanga la ugeza. hayi Awusageza. Wona ulandelela mina uthi ngigeza sikhathi manje. Hayi man zukulu zama ukuthi uziqoqe zikhuluma mfana. banzela lezi zikamalume kodwa. Zama ukuthi uziqoqe wena. Zikhuluma banzela lezi phendula malume. Kanti yini enzima? Uyayazi ngiyamhlonipha lo. Ungenwe yini la? Namhlanje vele undonenze eceleni. Uthi lo- Ngalitshela ngathi izathola nathi. But one day sokugangada kuphela. Ahlale ngapho. Nomfana ngathi kamameli. Iye. Kamameli. Donsi band. Wabona. Chaya uzaba right. Chaya. Chaya nini? Wena uyabona wena nathi. Wabuyi. Ubamba. Wabuyi. Kathi umntana. Hey. Sase lo mntwana mncane manje. Ngiyayibona manje into engikhuluma ngayo. Izigubhu lezi zabo chayizela lezi khona lokho. Uhamba ungabuyi. Bijana uthe ngokuhola nje wahle wathatha imali yonke Yes. wanatha labangani bakhe. Sethi emthwaleni. Ngasabuye. Izomsebenzelani? Uzamenzelani utshwala? Akakonke leyamoshela impilo yakhe le. Sezimotshele already. Hayi. Kuphinda uthule ngomsebenzi. Khona lokho. Manje simuthiza imali simlungisele umsebenzi into zakhe zimhambele. Sokumele siondle siphinde sondle labantu aba. Hayi. Sekakhulile phela manje. Hayi lo mfana lo hayikhona man. Alibe liyakubona. One Sekakhulile day lo muntu. sizotshelwa so utasebule khona Hayi ngokwakhe uzabona udadewethu ngoba hayi ngathi yihlo kanje. khonapho ugcwala Umuzwa nje izitarata. uyakhuluma nje ukhuluma noma yini khona la. Akathi mama ungithibile khona la. Awusidudla wayeqinisile ukuthi umntana ami vele ma ethe wafika kimi kuphela sikhulumela mathanda. namhlanje. Bazali. Yibo khona lokho. Hayi khona. Usafuna ukubanjwa sibili one day akabhekelele. One day impela nje Akakuqondiswe nje kahle. Hayi ungehlula umntana. ufuna ukuboshwa imbila zikawodo. Ya uthatha umchilo wenkabi. Usuzenzela. Ya uthathe necarpet ufake la. Yeah. Ushaya nje uziphuzela itiye yakho kahle ungamjami. Uchawupholile. Ya. Azathi amen. Azathi ngiyabonga. Awu sesimekele kakhulu. Ngiyambona. Asimthole nje nginasike simthole. Sike simbambe. Bese ngiwiswa khona la. Umfana sesidelele kakhulu. Umfana uzosibongela.